Etatazela uzama konke ukufana nami, ungambona etatazela uzama konke ukufana nami, ungambona etatazela uzama konke ukufana nami. Mhla ka-9 July 2016 ziyabuya. Ngidlulisa ukubingelela okukhulu kuwona wonke umbukeli obukele njengamanje. Igama lami-ke mina nguKhuzani Indlamlenze ngomfokaMpungose, phansi enkandla amandala emathola khona ukuthi kaMpungose sikhulu. Ngithi ngimema wonke umuntu ngeyi-9 July kwiMpucuzeko 2016. Phela ningasenzi ibuhlungu bafowethu, ningabaxoshi abaxhumake mina stage, niyezwa. Mina-ke bakwethu kuyaziwa ukuthi uma ngabe kuyiwa emcimbini imina ngedwa umculi oqhamuka nezinto ezahlukahlukene. Uma ngabe ubona umculi mhlampe engena nento ethile stage noma kukhona angena nakho stage, okwazi lo mculi lo ukuthi ubukele kumina. Kuyangijabulisa-ke nami ukuthi ngingumculi kamaskandi osemncane kodwa ngifike nezinto ey'zothandwa na abanye abaculi, ngoba ukuba khona kwami endimeni kodwa kungabikho umehluko ukuthi yini engize nayo abanye abantu abayenza emva kwami abayibuka abayithanda. Lokho nami kuyangithunaza ukuthi cishe into nami engisemculweni ngayo cishe akukho ukukhuthaza amanye ama-artist, kodwa nje ngiyazi ukuthi ama-artist wonke ndawo zonke nkalo zonke ayacabanga njengamanje ukuthi eish khona lo muntu okuthiwa uKhuzani ekuzobe siphethe lapha kazuza naye, ngizoyishayela nje ingoma-ke. Uma ngabe lokhu awukukholwa uzokubona ngomhla ka-9 July. Ngithembisa lukhulu abantu beze bengaphuthelwa, ngithembisa lukhulu, ngiyabethembisa abantu ngizoyishaya ingoma, hhayi indaba yokudlala. Futhi-ke ngalela langa kobe kubekwa inkosi, funa ngikucacise, kobe kubekwa inkosi kamaskandi, kobe kubekwa umongameli wabo bonke omaskandi, ngoba kuyaziwa ukuthi umuntu okade ephethe endimeni ezomculo uMtshengiseni umfokaGcwensa. Njengamanje kuyobe kubekwa inkosi elandela lapho okobe kuyimina. Uzobona-ke uma kuthiwa kubekwa inkosi kwenziwa njani ePeople's Park ngomhla ka-9 July. Ungaphutheli, ungafuni ukuzwa ngabantu, ungafuni ukuzwa kukhulunywa, woza uyizele wena. Ngicela ukuthi kuwona wonke ama-branch kaKhuzani, kuwona wonke ama-branch, njengoba sinama-branch amaningi indlela esabekayo, even nasema-university ngaphakathi kunama-branch. Ngicela bekhiphe iy'moto abantu ngey'nkani bezobona iqhawe ligila imanga. Awukho umcimbi oyobuye ufane njengalo wangomhla ka-9 July. Ngifisa ukudlulisa kubona bonke abaculi ukuthi sekuyaziwa ukuthi umuntu ogila imanga noqhamuka nezinto ezahlukahlukene uKhuzani. Uma ngabe vele khona nawe othi uzoqhamuka nakho esiteji, bazokubuka abantu vele kufanele, ngoba bazobe bekhokhile ukuthi bezokubuka. Kodwa kuyaziwa ukuthi umuntu ozobe elindelwe ngempela ukuthi uyena umuntu owaziwayo oqhamuka nezinto eziningi. Singacishe nje ngikufanise nomlandeli wami, wena mculi ozoqhamuka nawe nento mhlawumbe ezama ukuthi mhlawumbe nawe kube khona ozoqhamuka ngayo, ngoba wena siyakwazi mhlampe uhlale ufike emcimbini akukho esikwazela khona, uzobe nawe unyusa amasokisi ngoba uyazi ukuthi ila nami engiphila khona imali. Anginisoli-ke baculi nani bakwethu, kodwa nje kuwukuthi kuhle nami uma ngabe nginesibonelo esihle endimeni yomculo, ukuthi uma ngabe khona into engiyenza abanye abaculi beyithande, ubona abaculi sebengena nezinto. Kuyaziwa ukuthi umculi wokuqala e-South Africa kamaskandi owaqala ukungena nesilwane estejini, umculi wokuqala owaqala ukwenza izinto esteji engagcini ngokudlala ingoma gide, kube khona izinto abantu abazoyibona, kube khona izinto ey'qhamukayo ezintsha ey'qhamuka esteji imina. Wonke komculo wenza njalo. Ngithi ngiyajabula nami ukuthi namhlanje ngisibonelo esihle kunabaculi abayenza izinto ngendlela nami engisuke ngiyiqalile. Kusho ukuthi ukuba khona kwami endimeni yezomculo kudlale enkulu indima uma ungabheka, ngoba kufunakala ukuthi umculi ungene endimeni yezomculo kodwa ngabikho izinto ey'zofika nawe ezintsha, ufike nje nezinto ezintsha abantu abazoqala ngawe. Kodwa nami ngoba namhlanje khona abantu abangilandelayo, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nje kakhulu, angiqedi. Ngithi-ke ungaphuthelwa ngomhla ka-9 zobe ngondile. Ngiyafisa ukuthi intwana encane uMcobololo naye ayidlulisele ukuthi uzobenza kanjani lapho, abatshele abantu ukuthi yini into abantu abangayilindela kuyena ngomhla ka-9. Ake sibuke nanguMcobololo ukuthi uthi yena inkosi yamagidangoma-ke le yona sesiyibuka sesiyidonsa. Siyanibingelela nonke, igama lami nguMcobololo lo uSidudla. Ngithi wonke umuntu ngeyi-9 eMoses Mabhida ebephelele. Wonke umuntu uyobe ebona umcombololo enza kanje. Siyocela-ke nawo umasipala afike ezosiqoqela amabhodlela kabhiya ngoba abantu bayobe sebephuzile bawalahla phansi. Ayidibane khona-ke. Cela ukunazisa nako okuphuthumayo. Cela ukunazisa nako okuphuthumayo. Ngomhla ka-9 eMoses Mabhida abaculi bakamaskandi bonke bobe bekhona. Ngicela ukuthi nisuke nonke niye khona neze. Ngicela ukuthi nonke ngomhla ka-9 niye eMoses Mabhida kwi-World Cup yomaskandi. Nanizobona khona uKhuzani eGilimana angithi. Siyacela-ke bakwethu ukuthi siphelele sonke ngomhla ka-9 July kwiMpucuzeko Maskandi Festival. Sibonga kuXolani umfokaMcineka. Asiphelele khona. Wayishaya mfana wakhala wantu. Umasipala uzoqoqa manje. Abantu abahlelekile. Wayishaya mfana wakhala wantu. Yenzeka.